Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bamzwiso, it's about uTirelo, which is ubaby mama number 2 waka Mpumelelo. Mpumelelo mntana kaMayeni noMusa Mseleku. I-first born kaMayeni noMusa Mseleku. But athi first born kaMusa Mseleku, i-first born kaMayeni noMusa Mseleku. So abantwana bakaMseleku, they have a reality show that is called Ingane Zesithembu. It's where uMpumelelo introduced us to i-baby mama yakhe number 2, 'cause thina we knew i-girlfriend yakhe, which is Nompumelelo noVuyokazi, but on the reality show we just found out that uNompumelelo is no longer with uMpumelelo, and that is something mina, I for one, bengicabanga ukuthi kuzoba ngcono if kunoNompumelelo, because uNompumelelo, so we've seen her mos kuThando Nesithembu banoVuyokazi ukuthi bayazwana. Obvious, manishare umuntu angeke nivumelana ngayo yonke into, anisabantwana bomuntu, even nabantwana bomuntu bayacabana nje. But when it comes to uVuyokazi noTirelo, bayalwa, and uTirelo is always wrong, guys. UTirelo unoloqhuku lolu lalabantwana nabantwana base-primary abanalo, so ufuna ukuyenza sure ukuthi yonke into ke yena uzobona enhle. Ulabantu abafuna ukuthi kungabi nokuthula, akanako ukuthula nje emphefumulweni wakhe, because even if ubukela ubukele the previous episode of Ingane Zesithembu, mabababuza ukuthi bangathokozela ukuphuza ini on their way to e-KZN, uthe yena u-right, akakazi ngo-Queen Elizabeth. Why abiza omunye umntwana ngo-Queen Elizabeth? Is it right ubize umntwana ngo-Queen Elizabeth? But-ke uyabona lapho sokumele baphikisane, because uVuyokazi obviously naye kumele ayiphendulele ukuthi why uthi ngu-Queen Elizabeth or uzazi ngawe naye uMpumelelo. Maceda athula. Hayi guys, ayikho le nto le ukuthi kumele sifune uMpumelelo i-chance. Umphumela nje isithembu siyamhlula. Mabasiyeke isithembu, basibekelele umnini, mhlawumbe umnini uzasikhona. Makasiyeke nje uMpumelelo isithembu. But-ke asikho lapho, bazala bami. Today bengibukele i-live yakaTirelo on TikTok. Ku-TikTok engathi angisakhumbuli uTirelo bani, but ukhona ku-TikTok. On the live ushilo ukuthi umtholile umntana yakhe. Yeah, she didn't re reveal i-gender, but uthi umntana wakhe umthole nge-15 June, which makes umntana 6 weeks. So and she also said ukuthi mabashuta that season, it was early this year, so February. Another thing ayivezile is ukuthi yena noMpumelelo, they are still together, and she doesn't care ukuthi abantu bathini. Akuthi china kancane ukuthi, oh, we are saying yena noMpumelelo, yena uRudy, or she's here for ifame, akanamsebenzi. She also said ukuthi esikolweni uzobuyela next year, of which I think uyenza imistake. But-ke i-pregnancy ayisiphathi ngokufana, i-pregnancy ayifani. Abanye abantu, abanye abantu it's hard ukuthi uzoba nesikolo ngapha ube ne-pregnancy, then abanye abantu bayakwazi ukukhopha. But-ke usho ukuthi esikoleni for now usamisile, uzobuyela next year. Mina ke, the only question abam oh the other question abambuze yona is uMayeni uyazwana naye. Yena wathi akazi. Ugeleni ukuba rude, rude shem, and into yakhe akazi ukuthi why vele wathi angazi, angithi nina nithi akangithandi, so ngizwa ngani? So I guess kumele sibukele the next season of Uthando Nesithembu, or nje sichubeke sibukele Ingane Zesithembu, but I don't think bazozwana noma yini. I-attitude yakhe, indlela avele akhulume noMpumelelo ngayo, it's wrong. Angazi-ke uMusa Mseleku ukuthi yena uzoyivuma le nto le, but-ke they can't choose for uMpumelelo. Impumelelo mdala, kumele enze ama-decisions wakhe, azibonele i-life, futhi abone isithembu sinjani, abone ukuthi uzosikhona na. But-ke bazala bami, so that is all for today. I just wanted kunitshela ukuthi umntana kaMpumelelo uvelile on the 15th of June, and they are still happily in a relationship because abashadanga. And guys, please comment down below, and please don't forget to like, subscribe and hit that notification button. Ngicolise ngomsindo ondlulayo. Nginitshela every time ngathi la ngihlala ngakhona emuva kuyaphithizela, so imoto ayikho into engizoyenza.